Ukhokha imali yami ema-tollgate. Ishaye idilayiva ngibone. Ukhokha imali yami ema-tollgate. Hawu, kunjani mphephe? Eh, khona khona sikhona sikhona. Sikhona sikhona sikhona. Khona mfowethu. Hawu. Savakashelwa abantu bakude kangaka, abantu abakhulu, abasakazi. Ngizwe uMchunu. Owumlando uMchunu. Kwenze njani bafethu? Ngabe mhlambe sesuyabhubha umhlaba ovela? Cha, ngicabanga nje ungizwe lapha emdletsheni mina. Efake neyembe limhlophe. Hawu mfowethu, uyawazi lo shuni mfowethu. Usungifakile kulo shuni. Kanjani? Usungifakile mfowethu, uyabona nje nawe ukuthi hayi phela hayi. Usuthi nje phela ke nami kodwa sengufakile emqheleni mfana wakithi yakuthi akufanele mvulo mfowethu. Beba yini? No, into eyenzeka oqala emdletsheni kusekhaya komama. Kodwa futhi ngingena umngane kaMthandeni akaze mina ngibe umngane umngane wamuntu mina. Yabona. Kodwa futhi iqiniso lithi ke ngakwazi ukuthi ngiye kubo ngiyochazela umndeni wakubo. Ngangizo mina ngizo hlambuluka emndenini kaMthandeni kanye naye uMthandeni uqobo ukuthi cha wemfowethu lento engayenze Oribu Hotel namhlanje ngiyazisola ngayo ngoba idala ubutha obungafanele. Njengoba siphila nje mfowethu ke iqiniso limile ukuthi angithandi ukuthi kube nedla kubi phakathi kwethu. Ngakho ke mntaka baba ngithatha isinqumo sokuthi mfowethu ke ngizogonyuluka kuwena nakubane wenu ukuthi mfowethu ke sithi ukudlula ey'ndaweni ey'thize esangaboni ngasolinye kuzona ngoba nami nginey'nhlelo zami zempilo ngibonile ungelekelela kuyisimo sami nami nginey'nkinga emsakazweni ngagcina sengiyimela ngakubona ungilekelela nakungizwe online isiteshi sami isiphaza sami bafethu kodwa ke ngikubuka ukuthi zezinto ziyenzeka ziyenzeka kodwa kunenhlambuluko eshodayo phakathi kwami nawe. Qonda ukuthini uMacingwane? Cha, Usuke eNkandla, usuke eNkandla straight uqondile ukuthi uzela lapha emdletsheni. Ngqo. Cha. Hayi angidluli angidluli angikuboni ukudlula ngendlu yakhiwe. Mfowethu ngithe angibacela abanewethu obhuti bami abadala ubhuti umdala lona ubhuti uBongani bese kuzoba ubhuti Masheshisa lo ngala uMasheshisa ubhuti wami bekubhuti nje omdala uney'yalo ezinhle nokukhuthaza kakhulu amakhono kubafana abancane uyakubheka ukuthi ikhono lakho yini uma ukuthi uyakubona ikhono ukuthi awunalo uyakuthathe akuphose ekusecurityni uma nekhampani ama-security kufaka abantu emsebenzini vela ukufaka i-security usebenze siza abantu abaningi emphakathini wakithi uMasheshisa. Ngangiqala nokubona lo uphevula lo ntshebe nje kuthiwa uMasheshisa ngangiqala nqa ukuhlangana nalo. Bese kuba uMasondo ke lo uMasondo ngihlale ngihamba naye ke. Ngibona ukuthi abe khona. uMasondo uDengezi umngani wami uyabona ubhuti empeleni kumina kodwa nje umngani wami ngoba impilo esiyiphilayo eyi siphila ngomngane. uMasondo wazi zonke iy'mfihlo zami mhlawumbe u-90% wazo ngoba mhlawumbe 10% angawazi. uMasondo kahle hle mina ngiyamazi kudala uMasondo. uMasondo uyazi ukuthi mina naye sobabili sahlukanisa unyaka wokuqala kumasikandi. Iy'nkulumo zafika kuqala mina uMthandeni angakafiki kimi ngingamazi. Kwathiwa hey kunomfana okuthukayo lapha othi umshayi wemfene kuze kukhale izethekeli zangakhona usho kuwe. Yabo. Ngase ke mina ngiyicelela umdlalo. Ngayicelela umdlalo ensizweni yangakithi. Kanti angazi ukuthi mina ngiyicelela umdlalo nje ila lo mdlalo lona umdlalo okuyona ophenduka ube yithuna lami. Umoya wami walimala lapho kakhulu ngoba empilweni awuyiqomeli. Awuyiqomeli kakhulu ngoba uyabona bafowethu eish yabona uma ngikhuluma eish bafowethu eish. Abathatha eish, ngoba into ebuhlungu kakhulu kule nto ukuthi eish, I am the grown up man. When I need to submit myself and kneel down and say sorry to someone, that is not a sin. That is not a sin. Ibuhlungu kakhulu ngoba iyangithinta lento emoyeni wami. Iyangithinta emoyeni wami ngoba umfana engamkhulisa, engangimqhubushe kanjena, ngimphe Know that you're scared. Yeah, I'm scared too. And I know that you've been hurt. I've been there too. But maybe this could be a slice of heaven. Yeah. A phrase has been put in your face, but you don't really get it. Oh, oh, oh. I cannot promise you the world, but I am right here. Yizo ezomaskandi. Ngangingagcini nje ngokuthi lensizwa yakithi kube ukuthi nje iyadadalasa, iyadadalasa nje kuphela ey'ntweni ey'thize, kodwa nami ngangiba namaqhinga, amanye amaqhinga. Uma uzokhumbula le nsizwa kade ifika kade emsakazweni lapha ihamba nabelungu, ngangamfuna kubona nento ethi umntana ayifuna kuyibona nje. Ngigidelwa nje la, angimbizanga. Wakhala ukuthi akabizwanga, ngathi ingoba nami angikufundi uba nawe ungangifuni. Umuzi kaDuyaza nomuzi waseMdletsheni, ngithi le nhlambuluko mayibe khona ngoba nami angiyena umuntu ohlala namabili. Ngithi asidlule kulamaphuzu, sidlule futhi kulamaphuzu lokubambeka ngophondo, liphinde futhi kuzoba le lamaphuzu lawo wonke esengiwabalile ukuthi cha, ngane zakwethu, ngizocela uxolo lapho. Kodwa ke amasimba owawenza amacingwane eMdletsheni, uyawabona nje insizwa yaseMdletsheni. Ngoba phela udoti lento nayo lona yenza amacingwane. Uyakubona ni kodwa lokho? Cha, Msindazwe, lokho ngiyakwazi. Kodwa mkhulu, lento eniyenzile ibuhlungu ngoba anibulalanga nina, nibuke lo phambi kwenu. Nabuka yena, nakhohlwa ngemuva ukuthi usuka kuphi, uholo bani, ulalelwa uba. I-South Africa yonke, izwe lonke lilimele ngale. Cha, khona Msindazwe, ngiyavuma. Ngizama ukukhombisa abantu ngayo yonke indlela ukuthi angisekho kule nto, uyabo. Ikuyenzeka le nto, bekuyingxenye yempilo nami, bengisakhula, ngisemfishane, ngisemncane, safika saluthwa yiqili laseNkandla uNgizwe, lasilutha, lasuke lajugxuma lapho, lakhanda usolizinyo walo, nalo usolizinyo walo waphinde walijikela, manje unukela lona manje. Mina Mchunu, into engiyijabulelayo ukuthi inja owayifundisa ukuzingela namhlanje izingela wena. Ulele ey'nkalweni nje, udla iy'nxabu, wehlisa ngamazolo, izingela wena leyo nja leyo. Cha. Into enyanyisa ngale nto, Mchunu, Cha, Masondo, angizela, angizela ukuthi uzongidelela. Cha, cha, cha. No, Masondo. ngikhuluma iqiniso, Cha, hayi, Mchunu. hayi. Cha, Masondo, angizela uzongidelela la. Angizange uzongidelela. Cha, cha, Masondo, ngeke ngiyivumeke leyo nto. Ngilalela, Cha, angizelanga ukuthi mina uzongidelela. Mchunu. Mina ngimithisanga ngane la ekhaya mina. Angimithisa, cha, cha, angimithisanga ngane mina la ekhaya. Mchunu. Cha, angimithisanga ngane mina la ekhaya. Mina cha, ngenza isintu, cha, hayi, ngenza isintu. Cha, wena ungayizondela nje uMasondo. UMasondo isiyinga yinga seyaziwayo endaweni yaseMdletsheni. Akekho umuntu ongamazi uMasondo weyihlabathi, uMasondo wama-truck afa njalo ngoLwesihlanu, uMasondo wamaculi abaphumelelayo kodwa bemkhohlwe. Cha, kodwa ungenza ungeyisa uMasondo. Athi mina izulu ngisathi ngaphe kwakho mina. Cha, hayi, angeke ngiyivume leyo nto mina. Manje usuba lona Masondo lekhaya. Mana ungathi kaki kwaba kwamanqele unamabani ngoba nangu umnaka uthule uyakhuluma ngoba uyini wena. Mina ingoba ngazi kahle Hayi, kakhulu. awufiseki man. Hayi. Sihlekisa abantu la, ukhulisa idixa, sihlekisa abantu la. Ukhulisa idixa, ulenzelele idixa. Ngizokuphatha izandla. Mina ngizokwenza iqiniso lomlando. Hayi, yikho. Umlando, cha, munye. Munye umlando. Cha, cha, cha. Cha, cha. Cha, umlando munye. Munye umlando, munye umlando. Cha, uzokudakela mina, Masondo. Cha, ngeke ngizokudakela. Cha, ngeke ngizokudakela. No, Cha, ngiyaxolisa. cha, ngeke mina ngidakela, Masondo. Buka, buka, buka ubhuti wakhona. Uthula. Wena uyakhuluma wena. Usubani? Unguwazi kaki. Baba kamanqele. Indawo nendawo inabantu bakhona abasanganayo. UMasondo wamawala angenangqondo, afutha amakhala ngathi yisele. Uyabona yonke izinto enjengalezo. So it's major important to understand the personality of the human being. So uMasondo, I can't waste my energy and comment to someone who knows the industry as much as I know it. uSimphiwe Masondo. So bese uzongikhomentela ngalowo muntu. Yena mangabe yena efuna ubongo ezoncenga ithenda yokuba umkhongi kaMthandeni mhlazane eganwa angancenge igama likaNgizwe. Finish. Ziyakhala manje. Nibulala imlando nenza ubunja ningabasakazi namanje lobo bunja lobo. Umthandi lehleka ubusuku nemini eshaya ingoma enkulu nithatha izindondo niphisana abangani benu. Ungizwe into ayenza othi mhlawumbe kunama awards. Athathe idixa beyohlangana nomculo nomnikazi wama award beyoluwinisa. Ma lapha kucinezela uMthandeni, uMthandeni angawini. Bejabule beze besineke lapha kodwa abazi kahle amhlophe ukuthi lapha kuvotwanga mhlambe bano connection. Benza lawo manyala la ukuthi kucinezeke uMthandeni. Bese kuthi emsakazweni okhozini ngoba nalo ukhozini lunezinto zalo nje ezibuye zimosha umaskandi. Okhozini buthola uMthandeni bamdlalela ingoma mhlambe nje yosizi. Idixa kudlalwa ingoma yelokuzana eyehawu. Kudlalwa ingoma eziningi futhi ngoba namanje ukhozi ngoba ngikhuluma nayo lisayenza leyo. Idixa lipromote ialbum yayo ifika ingakafiki ngisho ukufika uqanjwa amanga kuthiwa likhokhile. UyaMthandeni ngisho ungayisenda uyisenda ingoma beyidlale kodwa nje uyabona ukuthi yena kusuke kungemnandi. Ungizwe nje uyencanto amosha kakhulu umaskandi nedixa noma naye ezinye izinto ezenzeka manje engeke sazenza lutho ungizwe kodwa maningi amanyala bebawenza nedixa ukucindezela uMthandeni. Mchunu zenze izinto ezinhle kumaskandi kodwa iyodwa into wayenze embi wasakhela idixa Mchunu libulala umaskandi lenzelela usuku nemini. Hayi kade Mchunu kade Mchunu kade Mchunu mala ukuthi uzofuna induku uzoyithola Mchunu. Asoyenza umsebenzi wethu kahle. Umthandeni kade ngikhuluma naye ngikhuluma naye kahle kodwa cha umfana ngeke ngivumele umfana akhwele kimi. Cha mfowethu ngicela ukuthi ungcono uthule mfowethu ongcono ubalele bebhodle bekhipha phakathi kubona emveni kwalokho mfowethu kuzoba nepeace. Zibe khona iy'khathi la umculo wegcoma ungadlala ekhozini futhi akukanye kahle kahle kanye ukuthi ngoba kube ney'gameko ey'ningi ngoba kuye kwakhona la emuva nje la igcoma lalikade lincekise khona uTshatha wagcina umculo wakho ungasadlali uMthandeni. Ngicane kwakade nje kusuke kuqala ekhiphela uDisemba wangadlala umculo wakhe waze kwadlula kugudi ngicane kwaze kwaze kuyohlala phansi nokhozi nani ngicane nabanye abasazi bezinye iy'nhlelo ukuthi ababelekelela uza kwabo ukuthi ngagcina bengawudlala umculo uMthandeni kodwa babengawudlali ngoba saze sagcina sesizama uku-approach ukhozi ukuthi akuyokhulunywa kwayekhani-ke kubuya-ke isimo siba sisibuyele esimeni kodwa khona isekhona namanje izinto obonayo ukuthi yena kuyenzelela ngeke iphele kodwa leyo nto futhi uMthandeni angiboni ukuthi im-affectaphi because uMthandeni udumile yes ukhozi uyalidinga nalo futhi ukhozi liyamdinga ngoba lokhu kufanele sikuqondise. Njengomuntu oneqiniso mina ngizohlambuluka iqiniso la ngizokhuluma into ebheke eceleni yabona. Ingakho nami ngilimala nje kuphoxa uMasondo. Ngiyabonga mne wethu uma ngabe mfowethu ubeka ngendlela obeka ngayo ngiyabonga kakhulu indlela obeke ngayo kodwa into engiyishoyo ebaluleke kakhulu lana eyokuthi umfowethu la ebekufanele adle khona u1 adle khona u1 ngoba mina ngiphila nalona naye noma begijima kodwa mase kufanele ukuthi hayi bona ngase bayakhathala bobabili vele mina ibhantshi engizolidonsa elekamanqele ukuze kuhlabane yakithi. Ingakho-ke lekungishoyo ukuthi mina ngifuna ukucacisa lokho ukuthi iqiniso lapho mina ngizile uzokhuluma amanga lapha. I am here to sit and honor myself that I am the best of them all. I am the best ever produced Maskandi presenter and Maskandi hlanganisa in terms of events and everything. And the brand Maskandi and artists that are still alive today is because of Ngizwe Mchunu. Say more. Yizo ezomaskandi. Ake ngiqale mntaka Mchunu, umuntu ekusho lokuthi Sizinsizwa mkhulu. Yebo. Inhliziyo wemfundo ziyahlubuka. Yebo. Kodwa ngibona ngathi uNkulunkulu engasijezisa nezidalwa zethu lapha emdletsheni. Njengoba subuholi besizwe nje ukuthi usufike wayindlala nje ubusuyindlala ephansi unebe phela njengexuku oshayiswa imoto. Eh wazehlisa. Nobe ngabona kodwa laphana ukuthi yena uyayineka okweselesele elishayiswe imoto emgwaqweni uze sihamba ngesisu ethe bhaca. Kodwa ugada ukuthi kungenzeka useshawa umhlaba akasenayo indawo angaphila kuyo ngoba eseza la emdletsheni. La emdletsheni kuyaziwa ukuthi siyaxola, siyadlulisa. Angiqale ngilungise lapha Mchunu. Eh ukuthi uMasondo ephakamisa umoya ekuphakamisele. Eh njengensizwa yasemdletsheni ephinde ibe la ekhaya ibe sababa sabhuti kukho konke angikushweleze lokho. Yebo. Kumfanele kuphakamisa umoya uMasondo kodwa ngoba yonke imigilingwane beniyenza Mchunu beniyenza phambi kwakhe buka. Kodwa Mchunu ukuthi usufikile wezwe indlala. Eh nesizwe singangisola uma ngahle kuthiwa mina ngithi akuqhubeke impi noma lezi inhliziyo ebesinazo Mchunu besikunyanya Mchunu nje mina ngiyakunyanya Mchunu ngizokuxolela kodwa ngoba mase siqhubeka inkulu kodwa nje ngiyakunyanya Macengwane. Yebo. Utshebe ngizomxolela ngoba amabhizinisi akhe amaningi aphumelela empilweni awahlanganisi indaba kaMaskandi. Into ayaziyo uMthandeni noMasondo abakhula belusa naye bebhukuda naye uMthandeni ufana eke eh, nendodana noma kamne wabo noma nengane ekhulele endaweni baphinde bayizihlobo. Akayazi impilo yami noMthandeni, akayazi impilo yawo wonke umuntu ekumaskandi. Uqhamuke nje kuthiwa nanka amakhamera khuluma Msindazo. Ayeke mina ngizodlala ubhebhenelo letshebe ayikhale. Ngiyacela ukuthi axoleleke ngoba kwaqala kuyibhizinisi kwagcina kuye sekuvuka ukuthi lona omunye lomunye wangakubo kodwa ngiyajabula ngoba ngiyajabula ngoba namhlanje ngoba sikhuluma sikhuluma vele sengiyingcwabile leyo competition ayikhandile uMchunu wayephatha wayikhanda phakathi kwami nomgodi namhlanje uMchunu uma ese eqhamuke elungi elungisa umlando kanje ewufaka i-alignment uyabona sekuzolungiseka manje ukuthi igcokama elisha umuntu wayezele ukuzoculela abantu aduduza abantu aqhubwe isiphiwo sakhe sethalente okududuza abantu. Umuntu uncane nje na ulifanele uxolo uma eyisola njengoba kade ezoyisola nje ngizwe ezoxolisa angiboni bengaba kuphi ngoba uyayisola futhi ngampela uyambona ukuthi akazofeyikha la uzowuxolisa ngampela so bengibona ku-right ukuthi amxolele uMthandeni nami nje ngizwa wayengicasula yabo kodwa nami ngagcina uma esefile ezoxolisa seyisola esedabukisa ngabona ukuthi hayi no akamxolele. Ngifuna ukubhekisa ikhanda phansi Duyaza. Ngihlonipha wena. Sindazo. Ngihlonipha amazwi owakhulumile umncane Mthandeni. Umncane. Kodwa amazwi owakhulume kimi ukuthi bhuti ngoba le ndoda isicela uxolo ufisa ngempela nawe idlula ufisa uba nesitha esesixolisile kuwena. Kungalicala ngisho esidalweni ukuthi uMchunu esefike wazoguqa la ekhaya wahlambuluka siphinde sithi sifuna ukumbambela iqulu. Eh Nyambosa. Yebo bhuti. Yehlisani imoya. Eh mnewethu. Asikuthatheni ukuthi uMchunu lokho azokwenza akazosibhuqa. So ke ngitheke funa etshela umndeni wakhe ke futhi ukuthi useze wazoxolisa angima noma uphumele ekhaya nezoxolisa noma usukele ehhotela. Ngifuna siye kubo. Sibone ukuthi umndeni utshelile yini ukuthi uzoxolisa emdletsheni. One. Ngoba kulela zwe kunomholi wezwe. Umongameli uMsholozi angeke emqambele amanga uMsholozi. Komele siqale khona simbikele ukuthi siyakuze mangabe sesifika lapha engathi besimhlasela uma kuwukuthi lolu xolo lwakho bekuwuxolo olungaqondile angaphumelanga ekhaya so kufuna sidlule khona sibike bese siya siya kuyena. Ukufika kwakhe la ngisho ukuthi ufike waba isimungulu wangakhuluma lutho. Uma esefika emdletsheni ngicela ukuthi sinemdletsheni sikhombise ukuthi singamanono sinhlanzekile singabantu thina benhlanzeko si-clean sithanda Naye futhi uMchunu uzohlanzeka ngoba uma uzonyathela uzohlanzeka naye uzohlanzeka. uMchunu simenze ukuthi uma ebuyele emumva eyobona abakoti bakhe ney'ngane zakhe nomndeni wakhe aqhamuke kuthiwa eyi Mchunu wanekhombi uqhamuka uyabona Lungizwe Mchunu usefikile ekhaya emdletsheni wafika wazoxolisa wacela uxolo. Asithelelana amanzi. Ebese kuba isihlambululane ukuze uMasondo uma ehamba noMchunu behambe sebegezelene, kungabe hambo kubi. Sitholele amanzi